activation Mother of All Maskandi Festival. Simena baba la ungobe. Awuyena umgqugquzelo omkhulu ke kona ke lo mcimbi we Mother of All Maskandi Festival. Kule information nje sifuna ukuthola khona ke iclarity ke kubantu ekhaya ukuthi ke izinto zizobe zimi kanjani lapha ku Mother of All basikhomukela. Ngibingelele mfowethu ngibingelele nabalaleli bale station. Yes. Baba Ngobe namhlanje kulonyaka mhla ka5 April izobubeka kwesibili Mother of All Maskandi Festival. Last year sasikhona ke Mother of All Festival eyihleleke ngendlela eqophelele phezulu kakhulu. Mhlawumbe ke nakulonyaka yena ngabathembisa nabantu ukuthi abafisa ukuza ku Mother of All lesa standard sani simaintain last year sobe sikhona. Msakazi nabalaleli njengoba igama lisho Mother of All. Sifuna ukuthi makukhulunywa ngama festival. Mayingakabi khona Mother of All kwazi ukuthi ayikabi khona festival. Izinga esayibekela lona liphezulu kakhulu. Njengoba sibuyile lo nyaka vele nezinhlelo zethu we want to do better than we did last year. Kuleli izinga nilibone ngonyaka odlule sencane. Elalo nyaka lizothukuthu ngoba ikhona la sibheke khona siyazi ukuthi umgomo esibekele wona si Mother of All kodwa engathembisa khona abathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi ukuthi ziningi izinto ezinhle abasazibona ngayi Mother of All izoqhubeka nokuzenza. Mhlambe ke ngonyaka odlule baba Ngobe izinto sazenza ku Mother of All sazizinhle kakhulu esingabala kuzona ukuthi ke umculi owayephuma number 2 wayithola i-double pay aphinde komezelwe ngenye imali ngaphezulu ke umculo owayiwinile iQuantum ke naye salibona iQuantum elithatha ugatsheni ke sasikhona we witnessed history yenzeka lapha ku Mother of All. Mhlawumbe kulonyaka masitshela abaculi ke ukuthi mhlawumbe mapha baye izinto ezintsha ezingathi mhlawumbe sezikhona mhlawumbe ezikwi pipeline ku Mother of All kumuntu mhlawumbe ozophuma number 2 kuona lonyaka. Well ngizoqala ngithi msakazi umgomo esingibekele wona kuqala ukuthi fanele sithi siya ku Mother of All thina ku festival uqobo abaculi esuke sisinabo babe happy. Indlela ke ukubenza happy ukuqinisekisa ukuthi abaculi bakho bayakhokhelwa nazo zonke izinto zabo. So ke engingakusho ukuthi njengoba kade uchaza nje even nakuwo lo nyaka asekhona indaba yama double payment and ke kulonyaka isinqumo sithathe kulo nyaka ukuthi the more umculo ebaphezulu ngokweloko ezobe ikhona ngoba kuzobe sino top 30 soyimemezela from next week the more nemali yakhe ikhulu. So umculo ozobe number 5 lo mculi vele uzothola imali ethe xaxa ukudlula umculi number 15. Okusho ukuthi kulonyaka kwi Mother of All ithi imali eya number 30 ngeke ifane nemali ka number 5. Ngeke nangengozi ngoba labantu even ngokweposition yabo kwiloko uyabona ukuthi abalingani. So the more you go up the more nemali ozoyithola ku Mother of All izokhuphuka. So ke ngalokho sizama incentivize bona abaculi ukhumbule ukuthi thina even nalabo abaculi ekuthiwa basuke bazoyiveza nabo thina siyabakhokhela because siyakholela ekutheni ukuthi bonke abaculi usuke kune effort umuntu ayifakile ukufika emcimbini njengokuqasha i-transport njalo. So labo bantu labo fanele bekhona ukuncanyana esibanikeza bona labantu besifazane eziwela sibashiya ngaphandle. So we want Mother of All ibe ngempela ibe isibuko makukhuluma ngomculo kaMaskandi nama festival kaMaskandi. Okay, asesithi ke baba Ngobe njengamanje nje ubusho ukuthi abaculi abazobe bekhona lapha abazoyiveza mhlawumbe ukhona uzobebuka le video ethi thola kanjani ngingena kanjani ngiyafisa nami ukuzoyiveza ku Mother of All Maskandi Festival ngenza kanjani ngithola lo mangqisho lokwazi ukuphila. Well le process yangaphakathi as a result abanye babo bebekhona kule activation. So sekuyi process singathi sifinalize ku Mother of All iningi labo vele azobe khona on the day besinabo la ku activation. Okay, okusho ukuthi nje akulama ngoba ngicaqala le yokugcina ama activations eqhubeka yilabo sobe sibabona abazobe bekhona. Yebo njengaye umbonile uThandeka Hadebe umculi oseqashiwe ku Mother of All as guest artist yethu. So izinto enjalo because we want to remain true kwi message esisho ukuthi sizodevelopa umculo kaMaskandi. Mhlambe ke asikhulume ke ngabalandeli vota abalandeli bona bathenga amathikithi ke kuthini ukujabulisa abalandeli ngoba ngonyaka odlule ngiyaqula ke umlandeli wavota kakhulu ngicabanga ukuthi ke insizwe yakhona lapha eMzimkhulu yahamba ulala ngizoqala ngithi as we speak njengamanje kuba seqala ukuvotwa mungena lapha einkundleni ze Mother of All on daily basis kuyawinwa kunama amathikithi kuwinwa njalo kodwa ke kulabo abavotayo nakuwo lo nyaka umlandeli ozobe evote kakhulu kunabo bonke there's a prize azobe ethola simbukele ehambe nopartner wakho njalo izinto nje ezinhle because we understand ukuthi abalandeli sikwazi ukubashiya ngemuva ngoba yibona ama pillars of the Mother of All as a campaign.
V-Class nanikhethe iy'moto eziqophelweni eliphezulu, red carpet ku-Mother of All, nakulo nyaka red carpet ukhona. Leza y'moto ezathutha ama-VIP zisakhona nalo nyaka. Zoba khona imoto ezothutha ama-VIP, izobe zikhona nendawo la esiyenzele nina enifuna ukushutha noku-interview abantu wenze ukuthi noma kuthiwa izulu linjani ninganethwa imvula ngaphansi kwama-umbrella. So kahle kahle i-Mother of All into ehlelekile, angisho kanjalo. Yingakho bengithe sifuna ukuthi uma kukhuluma ngama-festival komculo kaMaskandi, isibuko kube yi-Mother of All. I-special zisekhona eziseza sikade sine-special la sabhayi 1 ticket kodwa uthole 2 seza namanje. No, special sidluliwe ngoba phela special isuke Asikho esinye nesihlelile. Khona okuningi esikwenzayo kodwa engingakusho ukuthi abantu abayijwayeze nje ukuvakashela ama-pages e-Mother of All kuzona zonke inkundla zokuxhumana because on daily basis kunezinto esuke zikhona lapha. Okay, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu. Umkhulumeli ke wayo ke i-Mother of All, Baba Ngobe, sichazela kabanzi ke nokujula ke nezinhlelo ke i-Mother of All enazo ke kuwona lo nyaka. Sibonga kakhulu baba. Siyabonga. Sure.